But it's so complicated. Oh, living just to make it. But as soon as we never make it, we cry ourselves to sleep. It's not pointing fingers at the Kodwa sandile yini kangaka mfana wami ungihlukumeza kangaka? Angithi hlezi ngikutshela ukuthi musa ukwenza izinto ngendlela ofuna ngayo. Hlukana nabangani bakho abenza into engasile ngoba uyabona ukuthi uyasihlukanisa singumndeni wakho. Njengamanje siyahamba awazi ukuthi ukephi. Awuphendula iy'ncingo ubhuti wakho la uphatheke kabi ngoba awukho ngosuku lakho omkhulu. Bengithi usithembisile nje ukuthi uzoba khona ngosuku namhlanje. Hayi, hey, hey. Also, this just in, this Monday morning, a major accident has occurred on the M4 in Durban. It's near La Lucia. A truck has apparently collided with several vehicles. Senior reporter there. Mfana omncane, wahlala wedwa manje la. Awesabi yini inkonzo? Kanti uyangibona? Bazama abantu bangibona. Ya mfana wami ngiyakubona. Manje kwenze njani? Wahlala wedwa la. Ulinde bani lana? Hayi, ngilindanga muntu. Bese ngicabanga ukuthi khona abantu abangibona la. Baningi kade ngihlezi ngikhuluma nabo bengiseba nje bethi ngathi abangazi. Ngicabanga mhlawumbe mina khona inkinga enginayo. Kwenze njani mfana indaba uhleli lana wedwa? Awasabi yini amaphara? Uthi uqala ukuba late. Hayi, basabe bathi nje abangiboni nje abantu manje angisiboni isidingo sokuthi ngibasabe nje. Bafela bayedlulela nje ngiyazama ukuhamba kade kuyafana ngiphinde ngiqhamuke khona sengidla. Kukaningi nje ukuthi ngiyazama ngihamba sikhona into engibambile nje angazi sengizokwenza kanjani. Mfana wami uhlala kuphi? Owakephi? Uhlalaphi? Ukuthi angisakhumbuli kahle ukuthi kephi kodwa nje ungalena nje umuzi ngiyawukhomba nje kodwa ukuthi kuhamba kanjani nje yona engasakukhumbuli kahle nje. Mina ngwangala vele ezansi. Isibongo sakuphi mfana? Isibongo sakini waba? Sesikhumbula isibongo kodwa nje umuzi ngiyawukhomba nje. Mina vele vele ngoba bese ngehla-ke vele indaba sengehli sibone ukuthi ingakuphi kini ukukhomba. Hhayi akusukeki la ngiyazama ukuhamba kodwa akuhambeki. Kade ngizama nje. Hayi mfana wami ucela ungasabi. Yazini ave senze nje siyasukuma manje siyahamba ungasabi uhamba nami ngizokuphelezela siyifune indawo la uhlala khona. Asambe. Wahlala phansi asambeni. Mfana omncane yazi ngoba lokhu ngikubiza umfana omncane angilazi igama lakho. Mina lami-ke uLindo. Hhayi mina ngoluya. Luya, abantu bakini obani ngoba sihamba nje? Ukhona umama nobaba futhi. Hhayi uma washiya sebancane ubaba bengihamba naye angazi ushonephi ubhuti ukhona. Okay, ubhuti wakho uba igama? Hhayi igama labhuti wami uSandile. Manje luya awungichazele. Manje awufundaphi nangaki? Wagcina ukubona ubhuti wakho ukudoli ngoba uhleli wedwa. Hayi awusho-ke luya. Ngoba kubanda kanjena nje ngiyathanda ukuthi bengakuphazamisi. Mhlawumbe ubuyilindela ngazi noma umahlekisane wakho nje intombi. Noma ngoba kumnandi ukube ingane hey Nkosi yami. Yavele wangikhumbuza iy'khathi zami yazi. Nami nje ngiphuma ekhaya nokubanda ukubanda kanje ngiphuma ekhaya. Ngiphuma ekhaya ngigijime nje. Oh nje ngoba kuhleli lapha nje. Hayi kodwa ngala. Kodwa nje sengiyasho. Indawo eyihlathana nami kanjena. Mntu omdala ukhuluma kodwa kuzenjani? Hayi Lusi, ngikhona nomfana omncane la uLuya, ngimfica ngedwa lapha emakhazeni. ULuya? Uluya wafufuweza kuwo nje. Oyeza go. Yeah. Hawu, uyangibona? Ngoba abantu abangiboni. Eh, ngiyakubona. Lana. Wagcina kahle kahle. Ngikuze ukukhuluma ngobaba wakho. Ngoba ulana wena uphi? Hayi baba, angimazi uke baba. Ngigcina sihamba naye siye ebhishi. Wafona ubhuti wami, uke bemdinelwe nje. Bese-ke asakhumbula ukwenzakalani. Ngamanye amazwi shuthi ubhuti wakho ugcina ukhona baba wakho. Ya, ubhuti wami ugcina ukukhuluma naye. Kahle kahle. Umphefumulo walo mfana lo ubambeke la. Ingakho ngingakwazi ukusuka lana. Into mina kumele ngiyenze manje ukuthi ngithole ubhuti wakhe. Khona uzongichazela kahle kahle ukuthi kwenzakalani. Yabo manje into emele ngiyenze ukuthi ngithole lo mbhemu wayizolo. Yena umuntu ongangisiza ukuthi ngithole ubhuti womfana omncane. Hayi Mpeme, ngasiza ngahlangana nawe. Yazi nginenkinga la. Ngihamba ngifunela nobhuti walo ngoba ngathi wena umuntu onolwazi ngalento. Bengathi mhlawumbe ubungangisiza ungingenele. Hhayi ubhuti waloya nje utholakala nje kwehle uSinister Mgogo nje eceleni kwasePark. Angazi noma ukhona yini namhlanje kodwa ngihamba naye umqalaza. Ah okay, ngiyabonga. Sandile, ngimlalelo qhamuka ubhuti wami. Cela ungangitsheli lutho ngobhuti wami. Ubhuti wami kade washona. Ubona nje washona ubhuti wami kungenxa yami. Kwakumele ngibe khona lapha, kodwa angizange ngibe khona. Angiyidlalanga indima ukuthi ngibe ubhuti oqotho kuyena. Ubona nje ngagcina sengixabana nabazali bami kanye nomndeni wami. Ubhuti wami wayehambile, wayehambe nobaba beyokwenza ibirthday yakhe. Mina ngangakwazi ukuphumelela ngenxa yokuthi mina ngase ngibona sengiyinsizwa, ngifuna ukuyiphatha mina izinto ey'ningi ngasazenzi. Ngagcina sengisho ukuthi hhayi mina ngeke ngikwazi ukuhamba. Ubaba-ke ke wagcina sengithethisa sixabana naye. Ngaso leso sikhathi ubaba wayebhizi edrive, ubhizi uthethisana nami. Kwagcina sekwenzeka ingozi, ngayizwa yonke imisindo bra wami. Awukho. Akukho bra wami engingakuzwanga. Yazi ngisiphoxo. Yabo impilo isingihlulile. Manje uma usakhuluma ngobhuti wami uvele ungivusela izinto zakudala engingasakwazi ukulungisela. Ngavele ngabona ukuthi ngisekhaya ngcono ngivele ngishiye nasekhaya bazi ukuthi ubhuti wami washona ngoba wayexabana nami ubaba wami, abakwazi lokho. Ngiyasola nje bra wami kakhulu, imina futhi imbangela ukuthi kwenzeke konke lokho okwenzeka. Ngenxa yokuthi angikaze ngilalele, angikaze ngibalalele ngisho abazali bami. Ubhuti wami ngabe ukhona nje kuyimanje. Ngihlulekile empilweni. Angisanamuntu, anginani. Ngisaba ngisho ukubuka kanje umndeni wami emehlweni. Ngoba le nto iyangidla bra wami ngaphakathi. Manje wena uma uthi unomlayezo usuwabhuti wami. Sandile, ngiyayizwa lento ekhulumayo. And ngiyayizwa ngempela. And inzima. But uLuya akafuni ukuthi uyijezise kanje. ULuya manje umphefumulo wakhe ubhajile lapha ngenxa yokuthi uyahluleka, uyahluleka ukuyixolela. Kumele uyixolele bafo. Ngiyazi ukuthi sekunzima but kumele uqhubeke phambili. ULuya khona uzokwazi ukuthola umphefumulo, kumele uyixolele, uyipholise ngamanxeba. Yebo, kunzima but kumele manje izinto zidlule. Bekuyiphutha, amaphutha ayenzeka emhlabeni. Nawu umuntu amaphutha asenzeka, sazowenza nathi. Xola baba, xola. Luya, angibone. Zama abantu abangibone. Yazi ngikhulumile nobhuti wakho la. Wangichazela ukuthi kwenzeke kwenzakaleni kumina. Basho ukuthi uyayisola ngaloko okwenzekile kumina and akakwazi ukuyixolela ngalento. So ingakho umoya wakho usabambekile la. Ngoba uyahluleka ukuyixolela. Mhla wayixolela umoya wakho uyokhululeka. Luya, mntwana. Sebekukhulumile konke. Sekwenzekile. Noma yize ngiyisola bhuti wami konke lokho kwenzeka. Namanje ngisasho futhi ukuthi kwenzeka ngenxa yami. Kwakumele ngibe ubhuti oqotho kuwena. Futhi la ungidinga khona ngibe khona. Namanje angikwazi ukucabanga ukuthi usuku olubaluleke kangaka empilweni yami. Mina angikwazanga ukuthi ngibe khona kulona. Gcine sengithola sengixabana nobaba. Lokhu kwayalela ekuthenini gcine sikhona le ngozi le yenzeka. Uthe bhuti wami nami njengoba ubaba ubeseshilo la. Uthe hhayi angixole nami. Ngizosheleza ngicela uxolo futhi nakuwena. Kungayona inhloso yami ukuthi kwenzeke ngale ndlela okwenzeka ngayo. Nami ngasuke ngathatheka nje kancane. Izinto zasemhlabeni. Ngicela bhuti wami ukuthi ulale ngokuthula. Mama ngiyazama. Rascal Beats. Mama ngiyazama. Mama ngiyazama. Kodwa futhi abantu abakuboni lokho. Mama, yazi ku-tough, yazi ku-rough. Yazi ku-tough, yazi ku-rough. Mama yazi ku-tough, yazi ku-rough. Impilo idinga umuntu o-tough. Yazi impilo idinga umuntu o-tough. Dinga umuntu o-rough. Dinga umuntu o-rough.